Nina bendlula mithetla kwezindi ihlahla nazindaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebe khulu sanibonani. Ake sibheka kwizona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kusolwa indodana ngokubulawa kukanina. Kukhalwa ngamasela emakhuzeni. Kanti abase-Shall Cross bavimbele olukahulumeni. Sanemukeleni nabakampomposho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Ubehlala ngokuhlukunyezwa indodana wesifazane osekhulile okusolwa ukuthi igcine ngokumbulala izolo elokishini laseMlaza eThekwini KwaZulu-Natal. Umusa Hadebe ngenye amadodana kamufi uthi umfowabo ubehlala ngokusabisa umama wabo ngokumbulala efuna ngodlima lokuthenga kokubhema nokunye. Kubi ukuthi lona kwesilisa uzinikele emaphoyiseni ngemuva kokugwazi ikhawisa guga waphinde wasinquma uqhoqhoqo. Xoxisa ababukela abashesha ukwezwela ngemininingwane elandelayo kulolu daba. Bafuna abolele ejele abomndeni wesaguga saseMlazi esibulewe ngesihluku indodana yaso izolo. Enye yamadodana eSisulu ichaze umfowabo nongumsolwa kulesi gameko njengomuntu obenodlame emndenini ehlala ngokusabisa ngokubulala isiZulu. Abehlezi vele emthreatnisha. Athi afuna ukubulala abantu yena uyaphilisa. Kahle kahle ngathi vele bese mental disturbance ekhanda ukuthi naye uma wakhe lo shonile ubengakusukumeli phansi lonto ukuthi ayibone ukuthi lo unenkinga asho singamphenduli ningenzi lutho ngoba ngisho uma ufuna ukuyetholetha demand imali agwayi uma ube umuntu oyihlalela lale kanje mina ayilalele phansi ngoba ukushona kwakhe bese phambi komnyango kusho ukuthi mhlambe ezama na ukuphuma ebaleka umthetho kufana kube uyona oyidlalela indawo yawo 100% because la emndenini akasalona ilunga ngoba ukwazela ukuphuca elinye ilunga lomndeni akazohlala namuntu akekho umdingayo. Kubikwa ukuthi amanye amalunga lomndeni abengekho ngesikhathi sesigameko kusele ingane eneminyaka esishiyagalombili okuyiyo ehlabe umkhosi komakhelwane ngengxabano ebikhona kulabam. Osifikele mathupha endaweni yesigameko usababaza isihluku okubulewe ngaso isiZulu. Utheni nje utheni emshayo abantu bevukele la uphuma amazinyo abantu ubona ukuthi uqale yamshaya yabona uqala amshaya uma ngizwa ngisho ngento engiyibonile mina ngisho ngento engiyibonile iskero lesathi sisebenzisa ngeze ubuso lapha ngikhala empompini ngasibona phansi uyazi washa izinto kade ezisebenzisa ikhala bezisebenzisa umbese besubona ekitchen bekhahla usele igazi elincane neskero leso disikhombisa iphoyisa phansi icosha sele igazi elincane ubeziwasha izinto bengesikhathi sonke nangu umnyumba bese utholakala sesehamba amaphoyisa ugobile futhi bemkwazi esifubeni nobemkwazi ukuthi uthula khona amanyala nasibona nje la wala alana sendleleni esandleni uvuvukele ezandleni ukuthi bebe bangumbese noma bekwenzakalani wemina wena sengazambulala ebuhlungu kanti uma uyakhala kona awuna. Kubikwa ukuthi ke isiZulu besibika ngokuhlukumezeka kwaso umsolwa kepha senqabe uma sesitholelwe usizo. Ama-social workers afika nawo qathathala ekhaya sizobheka udaba likagogo. Ugogo wahlelela ukuthi okungcona kayohlala ekhaya labadala. Ugogo wanqaba wathi umuzi wakhe ngeke nje azawushiye futhi kunezingane zabantwana bakhe afuna ukuyikhulisa mangabe ehamba zizosala nobani. Uthukuthele kakhulu umphakathi into ekade ngiyibuka la izolo ogogo bekhala bonke ogogo bendawo kukhala ngisho amakhehla bemfuna umfana betwenza iphutha wayoyibophisa nawo amaphoyisa abawatshelile bathi sicela nimdedele umfana. Umsolwa uye wazinikela emaphoyiseni ngemuva kwesigameko nesiqinisekiswe amaphoyisa ethi ke uzovela maduze enkantolo. Eyindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Kukhala ngomntshontsho kanye nokucekelwa phansi kwenqalazinda yesikole samabanga aphezulu amakhuzeni secondary eBhulwa maphakathi nelikaMthaniya. Lesi sikole savulwa ngonyaka u2012 besanjelwe kungqongqosho zobuchwepheshe kuleli udokotela uBlade Nzimande. Umphephethu uthi ufuna ukugqugquzela izikole kanjalo nabafundi ukuba baqhakambise izifundo zezibalo kanjalo nezescience. Uthi kuyathusa ukuzwa ukuthi kunabantu abacekela phansi ikusasa labantwana. Isikole amakhuzeni secondary siveze ukuthi nakuba senza kahle kwizifundo kusukela sasungulwa kepha ukuphepha kukho kahle njengoba sesiqhekezwe izikhawe eziningi. Kusukela ngo2014 sibile nama challenges ikakhulukazi into ye vandalism
isikole savandalizwa kakhulu mangaphazami izikhathi ezingaphezulu kwezu-26 kodwa kungabambeki umuntu until ke sasakwazi ukuthi ngelinye ilanga kwaba khona ababanjwayo kuzo zonke lezi khawu kwabanjwa bona. So ileyo nto esine challenge yayo ukuthi isikole noma sisihle kodwa sibuyele emumva sisezenziwa yikona ukuthi lokho esesinako kuphinde kubuyele emumva ngokuthi ke siyavandalizwa. Othisha kanye nabafundi babikele ungqongqoshe uDr Blake Nzimande ngezingqinamba ezikhona. Indaba yokungabikho kwama-bridge ama-block endaweni ethize ukuthi umaline kakhulu kusho abantwana abangale uma isikole singapha abakwazi ukuza esikoleni. Ne-Wi-Fi into abayithandayo ukuthi nayo bayayidinga. Ibalulekile ke i-Wi-Fi kubona ngoba sifuna legenge encane ifunde lezinto. Ngoba ikusasa sekuyi-technology ubuchwepheshe. Umasipala iDr Nkosazana Dlamini Zuma unxuse umphakathi kuba uvikele izakhiwo. Sinento ethi uhulumeni mangabe seyakhile infrastructure, the communities kusezandleni zawo ekuthenini i-infrastructure leyo bayigade ngoba isuke izosiza bona at the end of the day. Sinayo into ethi mhlawumbe ngokusebenzisana ama-stakeholders akhona emphakathini nama-council to educate imiphakathi yakithi ukuthi ingqalasizinda mase uhulumeni yakhiwe ayigadwe not izikolo kuphela. You find ukuthi i-vandalism yenzeka kuma-community halls yonke nje ingqalasizinda yenziwa uhulumeni. Kuyasikhathaza ke lokho ngoba kwenza ukuthi uhulumeni asebenzele emuva. Nzimande uthi banohlelo lokufaka ezobuchwepheshe ezikoleni. Thatha ama-container nje siyithathe i-container siyiphendule sifaka ama-computer u-20 noma u-30 sifake i-air conditioner kuphole uma kushisa ukuze abantwana basebenze kahle uma kubanda kufudumale bakwazi ukuthi basebenzise ama-computer baze baxhumane ngisho nabanye abafundi abakwamanye amazwe uma kunesidingo. Bese kuba khona le ncwadi enkulu naye leyo uthisha le othisha bakwazi ukubheka la bese bekwazi ukutshela abantwana lento esithi career guidance ukubabonisa ngekusasa. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemakhuzeni eBhulwa. Amalungu omphakathi ase-Charles Cross eThekwini KwaZulu-Natal avuka umbhejazana aphazamisa uhlelo lomnyango ezokuhlaliswa kwabantu kusona lesifundazwe lokuhlola indawo ehlonzwe yilomnyango ukuba kwakhelwe kuyona izisulu zezikhukhula zangonyaka u-2022. uMakhase Richards oyishoshovu salo mphakathi uthi kabana nkinga nokwakhelwa kwalaba kepha indlela lokhu kidlule ekutheneke kuqaleke kulungiswa idingo zabo bengumphakathi osekuphela iminyaka eminingi bekhala ke ngazo. Sishubile isimo eCharles Cross kwaqhuma isibhamu amanye amalungu azwakalisa ungahambisani nokuqhubeka kohlelo lokwakhela kwezisulu zezikhukhula. Currently, the infrastructure of Charles Cross is incapable of currently serving the present population. We have water shortages. In 2024, out of a total of 365 days, they've had 150 days of tap water that was available to them. Currently, we're sitting without water in our taps at the moment in various areas in Charles Cross at the moment. Our roads are damaged. Our schools are closing at 11 o'clock and 10 o'clock are closing altogether because there's no water. We have one police vehicle that's serving over 50,000 people. We have an ambulance service, state ambulance service, that is totally non-existent. We have to bring in private ambulance to service our people as community activists. We're saying is fix the rot that's currently happening in Charles Cross. We've got a pool just behind me on my right. That pool has been laying dormant for over 15 years. There's no money to repair. The flats on my right-hand side in other areas belong to human settlements. There's no money to repair these flats, but they've got money to start building low-cost housing. Kuphazamiseke uhlelo lomnyango ezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni lapho ke ungqongqoshe walomnyango ebezohlola enye izindawo ezihlonze njengezokwakhela izisulu zezikhukhula zangonyaka u-2022 ngesikhathi lamalungu ezwakalisa ungahambisani nalokhu laba bathi ke le ndawo ehlonziwe iyingozi njengoba ke kungasadlali ngisho nezingane bathi ke bazolwa kunqamuke izandla ukuvikela indawo yabo. I live here in Charles Cross for about 55 years, and I don't agree with the building that's going up here because the place is very dampy. The children don't even play there anymore because the ground is always wet, and the moris are always leaking in the park. So how can you build in the park when children don't even play there anymore?
And the flats were supposed to be renovated. How they got money to build, but they can't renovate the flats? That's what I want to know. It's not going to happen. We will fight in the courts. If necessary, we will fight in the streets, but we'll make our voices heard. We have a constitutional right. This is our country. Just as much as anyone else in the ANC fought, we fought for this country just as much. Ukhulumela lo mnyango uthi ke bazoqhubeka nokubamba izicawu nomphakathi ngodaba lokwakhelwa kwezisulu. Uma ubheka isibalo kunabantu abangu 4000, more than 4000 abakhahlamezeka abazokwazi ukuthi bahlale kulemhlaba lo engaphezulu kuka 10 ewu12 la isokwakha khona izindlu ezoba permanent. Okunye futhi esifisa ukucacisa ungqongqoshe bekuthi ukuthi kuxhunyana nomphakathi into ezoqhubeka iye phambili ngoba vele sikhona isidingo sokuthi kuxhunyana nomphakathi kucaciswe izinto ezithile nokuthi khona abahambe beqamba amanga abanenhloso nje ehlukahlukene abafuna ukudunga umphakathi nalabo futhi kuzokwazi ukuthi babhekwe ngqo bese kuba khona i-community nje obonayo ukuthi bayafisa ukuthi kusetshenziswane nabo futhi sokwazi ukuthi sisebenze nabo sosebenza nawo wonke umuntu. Eyindabeni iZwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu eMpangeni High uSizwe Zwane uthi indima yezomculo namakwaya ilahlelo kakhulu emva kokudlula emhlabeni komunye othisha bomculo okawafundisa kulesi sikole kuThembisile Thwala. uThwala uzakhele ukudumo ngenkathi eqopha kwengoma nomculo wekwaito uBonginkosi uZola 7 Dlamini esihloko esithi Don't Cry. Inyembezi ungakhala Zolo ungakhala okay Mula anytime. Leli yinoni lengoma uThembisile Thwala ayiqopha nomculo wekwaito uBonginkosi Zola Dlamini ethi Don't Cry ngonyaka 2004. Kusukela lapho akabange sabheka emuva kulolu hlobo lomculo weopera. uThwala kuvela ukuthi udlule emhlabeni emva kokuhlaselwa isifo sohlangothi kanti uke wafundisa iminyaka emibili esikoleni samabanga aphezulu Impangeni High. Uthishanhloko wesikole Impangeni High uSizwe Zwane uthi indima yomculo ilahlekelwe kakhulu nabo njengoba eke wasebenza kulesi sikole. Anda ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini kadade wethu owakwaba uthisha la ekhaya uMiss uThembisile Thwala owe kwaziwa kakhulu kwezomculo nje kwichoral music. Sisebenzile ke nje naye wafika la eMpangeni High School wenza icontribution enkulu kakhulu kwi-music department yethu eculisa abantwana ngwasasikhanda lapha isection eopera wacontributa nje nangokukhulisa nje ichoir lethu. So on behalf of Impangeni High School sithi nje uNkulunkulu sengathi angaba nomndeni wonke sizomkhumbula nje kakhulu udade wethu ngecontribution abenayo kwi-choral music. Lentokazi yazakhela udumo ngenkathi iqopha lona lelino lengoma ethi Don't Cry ngonyaka 2004 nalapho laba sematheni. uZwane uthi bakujabulela kakhulu ukwenza kwakhe umculo walolu hlobo lweopera ebambisene nesihlabani somculo wekwaito. Cabanga ukuthi ngenkathi nje efika nala esikolweni nathi sasijabule kakhulu ukuthi umuntu owaziwa kangaka owaduma ngazo leza inkathi zo 2000 discover uZola sibona nathi esondela ngakithi saba nethemba ukuthi abazokhula abantwana bethu futhi bakhula nangempela wakhula nje nomculo okushoyo ukuthi inkulu nje contribution yakhe ayenzile besides nje ezikoleni but ukuthi umculo lo eSouth Africa uqala uthatheke serious yakhumbula ukuthi iqala kwakudume kakhulu okwaito kodwa ukuthi apartnerishe naminye imculo simbonile performance nabantu abahlonishwayo kakhulu Sibongile Khumalo. So umuntu nje obenegama eliphezulu kakhulu engicabanga ukuthi nokuphelezelwa kwakhe kuzohamba naleso sidima nje simhloniphe singabonga abantu nje base South Africa. uThwala udlule emhlabeni kuyisonto mhlalulunye kuMashi
kanti ubesefundisa esikoleni saseNewcastle nalapho edabuka khona iPhendukani Full Service, kanti ubephinda cule nakuyiqembu iGauteng Choristers. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake sithi ishelele etolweni nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazo izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kusolwa indodana ngokubulawa kukanina. Kukhalwa ngamasela emakhuzeni. Kanti abase-Shallcross bavimbele olukahulumeni. Bafuna impendulo abafundi abangaphansi kohlelo iFuze Institute okuyinkampani eqeqeshela amakhono osonkontileka kanjalo ke nabafuyi. Lokho kuzemva kuba ke bengatholi imiholo yabezinyanga ke embili nokungabikho kokuxhumana phakathi kwabo kanye nale nkampani eyaziwa ngokuthi iFuze. Labafundi bathi ke kwinkontileka abayisayinda yayiveza ukuthi bazohola imali engangenkulungwane ezine zamarandi njalo nje uma kuphela inyanga. Bazwakalisa ukukhathazeka abafundi abangaphansi kohlelo iFuze Institution njengoba bethi kunzima ukuxhumana nale nkampani ukuze bezwakalise izikhalazo zabo. Sinephuwa i-communication yethu noFuze, abafundi abanye abakaholi nalaba asebeyitholile i-stipend sabo basathola ama-2,000 instead of u-4,000. Lezi i-contract esayisayina iyasho ukuthi if sinama-grievances kumele siwabhale phansi, then sesiwabhalile ama-grievances ethu and i-memorandum bafundelile nabafundi bayizwa savumelana ngayo memorandum. Manje sesobheka ka Department of Labor ukuthi siyozwa ngokuthi uFuze somthola kuphi ukuze sizokwazi ukulendelela ukusubmitha i-memorandum, because sibone ukuthi le program lena i-under the banner of UIF, meaning ba-aware abaka Labor ukuthi kumele siyenze njani. Kanti omunye uveza ukuba bazoqhubeka nokungasebenzi uma izikhalazo zabo zingafinyeleli kwabakaFuze. I-system yakaFuze ayisebenzisayo ye-payment payroll yakhona iyabheda thina ayisebenzeli singabanye, because asikwazi ukuthi ngalesikhathi se-registration uFuze asithathe sile number of learners ayaziyo vele ukuthi if ngithatha u500 ngithatha u500, but mase kumele aholele uFuze manje useholela abantu abawu100. Uyabo useholela abantu abancane manje and kubhlungu kwabanye abantu abangaholile. uFuze uke wafika la washo ukuthi since vele kuphuzile uqala, so izinto basasiqala besifake ku-system, bazosifaka ku-system sonke bese kusekhane siyaholela. Kodwa ngendlela okwenzeka ngakhona akayenzi ngaleyo ndlela, yena uthatha that number of people ngalelo langa. If ever uthatha 10 uyathatha 10 bese avala i-payroll yakhe, and i-action siyayenza njengoba siyithathile yokuqala, siyaqhubeka futhi siyaphambili, siyayicela imali yethu njengoba eshilo ku-contract ukuthi last day of the month siyahola. Usundlulile last day sebeze baba babilo last day of the month, which is uJanuary noFebruary. Khona manje inkampani yakwaFuze iphawulile ngalolu daba. I-verification ibalekile ngempela because le mali ekhokhwayo akusiyo imali yaseFuze, imali yase-UIF. So senza sure ukuthi sikhokhela umuntu oseklasini, asikhokheli abantu abayithathela nje amathuba bezwe kuthiwa kunemali ekhona basebesenda imininingwane yabo. So thina siya verify ukuthi umuntu bekhona yini eklasini, ukhona kwi-attendance register, nanokuthi lowo muntu loyo ukhona ngempela yini kwi-project. Emveni kwalokho base siyakhokha because asifuna ukukhokhela abantu abangekho kwi-project, asifuna ukukhokhela abantu abama-chance takers, siphinde futhi sikhokhela abantu kabili. So leyo nto ibalulekile ngempela ukuthi i-verification yenzeke kahle. U10,100 abantu abaningi ngempela, so sesenze ukuthi sibakhokhele sikhokhele 1,000 ngosuku la bese sibaverifyile. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze-1KZN TV ngise-Newcastle. Umphathi wesitimela sezempilo sakaloliwe iphela uphepha uThabiso Manamela ukhuthaza kumphakathi ukulisebenzisa ithuba lokuthola izinsiza zezempilo njengoba ke lesi sitimela sizohlala kamasonto amabili ke edolobheni laseMpangeni ehlinzeka umphakathi ngosizo lwezempilo olwahlukahlukene. uManamela uthi umphakathi usuzokwazi ukuthi kuthole usizo lodokotela abahlukene esingabala kubona kudokotela wamehlo, wamazinyo, abengqondo kanye nokunye okuningi. Isitimela sezempilo iphela uphepha sihambeleke eMpangeni nokulindela ukuthi ke sihlale amaviki amabili. Sihlinzeka ke umphakathi wakulendawo
ngosizo lwezempilo lwahlukene akukhathalekile ngabe uneminyaka emingaki. Akodwa ke okuvelayo ukuthi abantwana abangaphansi kweminyaka eyi-16 abakhokhi lutho ukuze bethole usizo, kodwa ke ukusuka eminyakeni eyi-16 kuya phezulu uyaqala ukukhokha imali engango-R5 kuya le phezulu, kuhlukana ke ngosizo ozobuliyele. The train is we have the dental clinic, health, we have eye, we have psychology, and we also have our on-board pharmacy, which gives wonke abaguli bavakashela isitimela amaphilisi medication wabo. All the clinics, patients below 16 they don't pay. Ne? Everyone from 16 and above bayabhadala how much? R5 in the health clinic, R10 in the dental clinic, depending on the service that you are here to do. And then our eye clinics, since when we're using donated stuff, we do not, they are almost free. Laba ke bazibekele ukuthi ke bakwazi ukusiza iziguli ezinga-1500 ngesonto. Lesi sitimela siqala ukusebenza kusukela ke ngokugamanxa kwehora lesikhombisa ekseni kuze kube intambama sekuphela abantu abadinga usizo. Our target for the week is 1,500, so we're expecting above 4,000 patients with our on-board services, but except that sinama outreach asewenzayo to assist the people who cannot come to the train, especially your school kids, your special groups and the likes. So the outreach covers a range of 70 kilometers radius around the train. So it's not like we're only saving people from Mpangeni. We go around areas of Mpangeni to reach abantu bazothola usizo. But we're working in conjunction with our Department of Health. So all our services that we cannot, or whatever that we cannot do here, we usually refer the patient to the local clinic or hospital. Udokotela uManamela ube isenxusa umphakathi ukuthi ke ulisebenzise leli thuba losizo lwezempilo njengoba ke lesi sitimela sohlala amaviki amabili kuqala ke namhlanje zintathu kuze kube ke umhla zili-14 kuyo lenyanga. Please be free to come and access our service way to esestimeleni. When uze your ID, any form of documentation, ID, driver's license or birth certificate, and please come as early as possible, because what's happening is we're using the system here first come first serve. So yeah, we don't have a list, we don't have appointments, we use a first come first serve basis. Nezigezi indaba zo-1 KZN TV ngengosamukeliso Nqulunga ngisempangeni. Ake siphinde sithi shelele itolo nebesulo siyabuya nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Kusolwa indodana ngokubulawa kukanina. Kukhalwa ngamasela emakhuzeni. Kanti abase-Shell Cross bavimbele olukahulumeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-R18.66 uma liqhathaniswa nedola laseMelika bengu-R23.50, kupondo yaseBrithani bengu-R19.42 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,862.05 i-ounce, kuthi intengo kawolo ngahluziwe ibe ngu-$72.81 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wethule ngokusemthethweni umqhudelwano webhola lomnqakiswano i-KZN Premiers Netball Cup okuhloswe ke ngawo ukuqhakambisa ikhono labesifazane abasemkhakheni wezemidlalo kulesi sifundazwe. Undunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli uthe ezemidlalo zibaluleke kakhulu ukulwisana nehlava sokuhlunyezwa kwabantu besifazane kanye ke nezingane. Lo mqhudelwano okuhloswe ngawo ukuthuthukisa ikhono labantu besifazane abasukela eminyakeni eyi-16 kuya kwengama-36 kanye nesithupha. Kumaqembu ali-12 aphuma kwizifunda zaleli Ndlovukazi uMthaniya azodlala kulo mqhudelwano kulindeleke abe nabadlali abayi-15 okuhlanganisa nabayisithupha abaseminyakeni engaphansi kwama-20. Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu Natal uMnumzane uThamsanqa Ntuli uthi lo mqhudelwano uzodlala iqhaza elikhulu
ukulwisana nesihlava sodlame olubhekiswe kubesifazane kanjalo nezingane. Ukuzoqeda lento yokuthula kwabantu besifazane ukuthi noma ehlukumezekile kodwa angabi nakukhuluma. Ngoba nje abantu besifazane ibona abayizisulu kakhulu, angisho awekho amadoda ayizisulu ze-GBV. Kodwa abantu besifazane ibona ngomningi babo ababulawayo nabayizisulu zodlame lolu olubhekiswa abantu besifazane nezingane. Manje ke okunye okusemqoka umlayezo ukuthi abantu abangathuli. Ungqongqoshe wezemidlalo kwaZulu Natal umuntu omuhle Khawula uthi bafuna ezemidlalo zithuthukiswe kusukela ezikoleni. We are putting new plans for this department for the new financial year 2025-2026, where we are saying, to cut the long story short, we want our locals and our districts to be very active in sport, because our core mandate is identifying the talent on the ground. It may be in art, it may be in sport. What is important is we have to identify talent. That is why we have already, started to promote sport in schools. We have just had our joint workshop together with the Department of Education, where we are kickstarting again the issue of sport in schools. We are then going to be having a lot of activities on the ground. We have put a lot of financial resources to our districts where things have to happen. Oyibamba likamongameli we-KZN Netball unkosikazi uMathenjwa uthi unethemba lokuthi abaxhasi bazosondela uma amaqembu ezimisela. Ngiyafisa ke ukuthi le launch le ibe yi-launch engezuphelela la njengoba ethembisile uPremier, siqhubeke njalo siye kuma-districts wethu, sithole uxhaso komeya bethu, sithole uxhaso kosomabhizinisi, ngoba kunzima. Ngizwile nje nibuza imibuzo yokuthi kungenzeka kanjani ukuthi sixhaseke lapha phansi. Lapha phansi sizoxhaseka ukuthi sivelele nathi ekuthenini sidlale, basibone osomabhizinisi bangakithi. Mase besibonile bazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi basixhase, bese nathi senza ngendlela ifootball namanye ama-codes enza ngakhona. Izindabeni ze-1 KZN TV ngikusiyabongwa kaDuma eThekwini. Ake sibhekana sesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kwakoshanese mabedlano kamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.